Sanibonani bafowethu, abantu abaningi banenkinga ukuthi kulo mcimbi siyakubona nge7 lapha eBilanyoni. Since ngithe kuzobe kujaja abalandeli abazobe khona leso sikhathi kuzojajwa kanjani. Okay, kuzojajwa kanjena. Ngizokwenza amaphepha amaningi la more than 100 abantu abazobe bekhona. Azobe hlukene kabili amaphepha. Khona izobe libhale awu20 awo. Azobe ebhale uJ okusho ukuthi uyijudge. Lamanye the rest awo shuthi ngasho ukuthi 8. Azobe ebhale UN asho ukuthi no awulona ijudge wena awunolo. So kulabo abangamajaji abawu20 abazogcina bewathathile u20 lamaphepha la ozobe ethona uJ ugibela phezulu estage uyena oyujudge bonke bo20. Then mase sifika kubo sebe u20 nga1 sibuza ukuthi ngemic na simnezi mic kunabantu bebedlala la abangene waba number bani mhlasimbe ake ngibekise ngesicathameni njengesicathameni kulama group kade edlala la kucothoza iyipi igroup obona ukuthi ufanele uposition 1 asho iyipi group obothi ufanele position 2 asho iyipi group ofanele position 3 asho then sindlulele komunye angeke ke kuze kwenzeke bonke labantu besho into efanayo then sobe siyaqoqa lokho sikuhlanganise sithola unumber 1 wakhona kujajwa kanjalo bafethu bizani abalandeli bephelele lapha ngobuningi babo bafethu bakacothoza bizana abalandeli benu ukuze nizoyibeka emathubeni ukuthi niwine kaningi nani bafethu bomaskani nani njalo bosonkondlo ngiyacela bafethu ngiyabonga kakhulu.